Sinibingelele babukeli bethu bakwaDukuza TV. Sithemba ukuthi wonke umbukeli uyaphila ngentambama noma ngithi nje emini yangoLesihlanu. Sisendaweni la eWard 29 eStenga endaweni yaseShalodi eGroundville. Size emzini wakaDube. Sithintwe nje umama okhona endaweni wakaDube esizokhuluma naye akasichazele udaba lakhe asibizele lona. Sisazokhuluma nje ngidlulisele kuyena ababukeli bethu ngicela ke ningakhohlwa ukuthi konke okwethu nokukhuphuka kwethu nokuthi sihambe sikwazi ukusiza abantu kulele kunina. Kungabi khona noyedwa umbukeli obukayo ngaphandle ukuthi asubscribe. Mayise subscribeile wa like a comment aphinda adlulisela nakwabanye. Sibonga nje kakhulu babukeli sisazodlulisela kumama abingelele masasichazela nje udaba lakhe eze ngalo. Siyabonga nje kakhulu. Sanibona mawami. Yebo baba. Ela nje uqale ngidlulisele kuwena okuwena osithintile kuze siza udaba ukuthi luthini. Ubingelele nje ababukeli bethu bakwaDukuza TV masisichazela nje udaba. Ngiyabonga. Ngiyabonga kakhulu. Ngibingelele kakhulu kubabukeli bakaDukuza TV. Mina wakaDukuza Sibongo. Ubaba lana ngimbone nami ku-TV ngambona emafonini. Ngase ngimcela ukuthi mhlawumbe naye angangisiza. Nginenkinga lana inkinga kamawami ongizalayo uMakhumalo. Wathola ukugula nje kwaze kwafika la kuze kususwe khona unyawo lwakhe umlenze lo. Bayise ngizame ngahluleka and into manje emgulisayo umama ukuthi akazi ukuthi angenza kanjani akasakwazi ukuya enkonzweni akwazi ukuyiwashela aqhuka yoneka lapha yana masithi siyesibhedlela bathi esibhedlela ngeke bemsize ngoba wagula kakhulu futhi semdala kanti inkinga yakhe kwaba ukuthi ID yakhe akuyona iminyaka yakhe yangempela bafake iminyaka eminingi ngoba wathi akazi ukuthi wazalwa nini kodwa mase sibala ngoba mina ngengane yakhe yokuqala ngoba uyasho ukuthi wangithole neminyaka emingaka ngibale yami siyathola ukuthi yena wango 1957 kodwa kuyi-ID sekubhala ukuthi una 80 something 83 82 isimningi kakhulu eminyaka. Ngiyacela abalaleli ababukelayo abangakwazi ukungisiza mhlambe nikwazi ukungisiza ukuthi mama athole unyawo ngoba lensimbi liyamhlula le so ufisa ngathi ungaba khona into angaphinda nyathele ngayo bese aquke akwazi nokuthi noma endlini encane ngoba iphandle umalina ukhasa ngamadola athi insimbi izomwisa yabo nje kuningi so ngithe mangibona ubaba ku TV ngathi mangacela ukuthi mhlambe angangishwelezelela kwabangangisiza ukuthi ngalithola lapho usizo lonyawo lukaMama. Ngiyabonga kakhulu. No siyabonga nje mama siyabonga nje kakhulu. Mhlambe sisazi ukuthi sibingelele na intombi endala layithi ukubingelela ababukeli mase siyaqhubeka nje sibe nemibuzo mhlambe sesingaphinde siyibuze kodwa bengicela nje ngemvume ukuthi ngidlulisele kwintombi endala ngiyibingelele naye ibingelele nje ababukeli bethu. Ngiyabingelela kakhulu nje bawami ngicela ukubingelela ababukeli bakaDukuza TV. Ngiyabingelela nonke bakaDukuza TV. Imine ngicelayo Nkosi yami kungane yami lengivezayo ngicela inyawo lo. Angeke ngasaye emsebenzini kude kodwa nje noma ngithola kuyiwashela ngineka khona lokho nje ngabonga ukuthi kuningi kumina. Mhlawumbe ukwazi nokuya nasendlini yesonto nje baba. Yebo enkonzweni. Ilida leli bayakhala ngisho. Bayakhala enkonzweni kunamalanga babuya bangithathe kunamalanga bangangithathe manje hey kubuhlungu enhliziyweni yami. Yebo ke. Okay siyabonga nje kakhulu ntombi endala siyabonga mawami. Masi siyabuka iID la mangithi ngiyayibuka ikhomba iminyaka emikhulu kakhulu. Ithi kwa 1943 ekubeni masithi siyabala oka 1957 so ekuyiminyaka edeke kakhulu ngicabanga ukuthi ke esibhedlela mhlambe babukeli bethu izona izayithi abayibekayo le kodwa mhlambe kukhona okunye abakubekayo ngaphandle kwalokho mhlambe mama okukhumbulayo. Ngibuyele nje ngenyanga ephelile eDington ngafika ngempela balandula ngalokho ukuthi ayikho into abangamsiza ngayo ngoba umama wake washawa istroke babala nje izinto ezingaphatheki ngahamba futhi ngazama kwesinye isibhedlela esiyimele ePinetown ilapho ke bafika bangitshela imali esithi ngazala ngakase ngiyibone nangamehlo bathi 150,000 ukuthenga unyawo
kusazoba nezimali ezizokhokhela udokotela ukuthi amcheck yonke leyo nto leyo. So sihlulekile sahlala ngoba la ekhaya imali ekhona imali yakhe nabazukulu abaholela iqolo sikwazi ukuphila ngayo akekho osebenzayo ngeke sikwazi ukuthola leyo mali leyo ngoba sibuye sazohlala nje. So uma into emphathisa ngestress iloko ukuthi ngeke ngisakwazi ukuya enkonzweni ngeke ngisakwazi ilide ekhaya lena enzima kabi kodwa akwazi ukuya ngoba akakwazi ukuyiqhukela. So noma ngathola ukupomu ke konyawo ke ukuthi anyathele ngakho aphinda aqhuke nangalokho singabonga uma singakwazi ukuthola lelo sizo lelo yilokho nje baba. Bengisazocela nje mhlambe ukusinabisa la khona ubuyele emva nje mhlambe impilo kagogo ise right until izifikela usibekele nje isithombe kuze ababukeli bethu bebe ne picture nje egcwele ukuthi kwenzakalani umama azafike kulesi simo nje akusona njengamanje. Ngiyabonga nje kakhulu. Ngiyabonga kakhulu. Uma kwasukela onyaweni la esingathi thina singabantu abamnyama kwaba umeqo. So uma waloko ehlala nonyawo lolu kwaqala kwaba isilonda kwabola yonke le ndawo le. Kusho ukuthi ke wahanjiswa late mangicabanga esibhedlela. Ngoba sathi mase sifike esibhedlela kwathiwa unyawo selonakale kakhulu. Ngeke besakwazi ukulapha ngcono balisike. Kodwa nje uqala kwalo nje kwaba into ethi yamhlaba esesiqathuleni kodwa akakho lamhlaba waqala kanjalo nje. Kwabola ngacontroleke esibhedlela bazabalisika kunyawo ngala upoison wawugcina ngakhona. So ngoba abantu bakwashawa stroke uma sengcono siyakwazi ukuhamba ngasukuma nje ayigqumela ubone uyakwazi ukuyigqumela nje ngensimbi yakhe. So into ayifisayo ukuthi abalance aqhuke yiloko akufisayo akukho kuningi akufisayo ukuthi nje athola into ezofakwa la noma ngathiwa ayifeki kakulona leli libizayo ke akwazi nje ukuthi aqhuke. Umuntu ongakwazi ukuthi ngingakwazi ukumenzela ifake singabonga kakhulu kuzakwazi nje meyiphuma phandle ngoba indle encane lapha phandle laphana imali nethe yasokola kakhulu phoqa ukuthi akhase ngamadolo njengoba sifake ingubo nje laphana so asenzele ukuthi aguqe ngamadolo angashibiliki. Usizo esalithole esibhedlela basinikeza wheelchair basinikeza insimbi leyaqhuka ngayo kodwa kule ndawo esihlala kuyona ngoba umgwaqo kude akumsiza akhambeki ngakho efisa ngathi angathola unyawo akwazi ukuqhuka ngensimbi yakhe yilokho nje kumkhathaza kakhulu ma. Ngiyabonga kakhulu. Noma wami ngiyakuzwa kuyezwakala ngoba nami mangithi ngiyabuka isimo sendawo esihlala kuyona even uhamba ngeinyawo izulu malinethile ungawa ngisho kuwa ayikho ngisho iwheelchair ngicabanga ukuthi ingamsiza mayihamba endlini noma emgwaqeni ekuyindawo ekude kakhulu. Kodwa nje siyabonga ukuthi kukhona usizo abalilethayo njengoba usuchaza nje ukuthi into ebalekile kakhulu unyawo. Nama ngithi ngiyabuka ngoba uyambona ukuthi umama yena u-strong nangokuthi uyakwazi ukugxuma ngensimbi. So mayikwazi ukugxuma ngensimbi sekukhona olunye unyawo lumbalansisile. So ngiyayizwa kakhulu mawami. Sizokhuluma ke nababukeli bethu sizwe ukuthi ke ikuphi la singahamba sihambe sincedisane khona ngoba siyeza ukuthi ezibhedlela bakwenzile okungangamandla abo ngoba umama kuthiwa wathintwa into esicathulweni. Mhlambe umbuzo engawubuza nje kumama ukuthi ke ayikho yini into esibhedlela abayibalulayo noma abayibalayo ukuthi mhlambe bona ngoba phela banezindlela zababake besho izinto eziningi ngoba isikhathi esiningi kuya kuba oshukela abenza into nje akukho yini mhlambe bona abakubalulayo ngendlela yabo phela kunezinto abayibonayo bona thina esizazi ngenye indlela yethu yesintu. Into ebayishoyo bayithola kuyena ushukela ngoba nakumanje nje njalo ngenyanga silanda amaphilisi ekliniki akasayi esibhedlela sekliniki kuphela landa amaphilisi yabo. Manje makufanele aye esibhedlela nje fanele nimqukule nombeka lapha emgwaqweni la nizothola khona imoto ezomthatha imuyisele kanti mawukuthi unento yakhe singaqhuka ngisho eTaxini sami and kuleyo mali engekho le bayiholayo funa njalo makuthi udokotela uyamfuna uqasha imoto. So mina nonyawo angayiqhukela nje eTaxini ngoba uyazizwa nje ukuthi uqinile. Ngiyabonga. Sekuyisikhathi esingakanani uma bephila nje kulesi simo sokuhamba ngalensimbi ngonyawo lodwa? Unyaka wesithathu lona. Unyaka wesithathu esephila lempilo nje ukuhamba ngamadolo and ngoba akayijwayeli yona emkhubazayo ke. Kodwa ukuphila nje uyambona nje uyayihlekela uyayixoxela nibeka impahla awashe ehleli kanje okhombisa ukuthi uyaphila. So inkinga nje ilolu nyawo lolu.
Ngiyabonga. Siyabonga nje kakhulu mama, siyabonga kakhulu. Siyabonga nje intombi endala ukuthi uNkulunkulu usagcinile sigcinele wena ube strong ngendlela obe strong ngayo. Kodwa ngicabanga ukuthi mhlambe nezikhulu kaHulumeni ezizobona lolu daba kukhona la mhlambe esizohamba ihambe ezilungise khona ngoba bayachaza odokotela ukuthi into ebanqabisa nonyawo kakhulu okuyinto ayifisa kakhulu ugogo. Babala iminyaka ukuthi usekhule kakhulu okuyinto engasiyo ncamashi eyenzakalayo kwabhidaniseka iminyaka abasiyazi ukuthi ke abantu abaningi ngikhuluma nje nami umzali ongizalayo iminyaka yakhe isemuva ke yena ke yeqemva fana bekade wayithola impesheni yaba semuva ngeminyaka emithathu kodwa yena luckily wayeyazi akazi kwenzakalani so nogogo ke uyithole esesimeni esinjengaleso kwaphinda futhi okunye abakubalayo odokotela ukuthi ugogo wake washawa istroke okuyinto esefayileni as ama record ukuthi izinto ezaye zamehlakalela hayi ukuthi izinto aphila ngaphansi kwazo thina njengoba simbona nje mhlawumbe nizazoke nimbone egxumagxumela mhlawumbe noma ehamba esikhombisa indlela ahamba ngayo nizobona ukuthi umuntu nje o strong there is no akukho la kubona kusakhona ukuthi lo muntu umuntu oke waphila ne stroke it's just that into mayisibhalwe phansi isuke sekuyinto ekhona so odokotela ke engicabanga ukuthi bona babuye basebenzela ngayo kodwa ugogo mawumbheka esimeni nje umama naye ichaza ukuthi kuningi angakwazi ukuthi akwenze uma engathola unyawo ngoba ukusuka nje la ukuqasha imoto uye clinic umzwa kwethu mhlambe ngingakcharge mhlambe u150 rand 300 rand kodwa uma uhamba ngetekisi it's only 20 rand only 20 rand so ngicabanga ukuthi ake sibuke nje umama noma ugogo wethu la ohola imali yango 2300 kodwa ajika zokhipha u300 mhlambe kabili enyangeni so kubhlungu kakhulu umzwakethu kubhlungu kakhulu umzontsundu ngiyazi ukuthi ke ikwaDukuza TV ihamba igcine zonke izinkala ukho la ingafiki khona and okunye ngiyazi ukuthi masise inkingeni siyake sibheke kuzo zonke izindawo sigibela ngisho ihlahleni masilahlekelwe izimoto ulahlekelwe imbuzi ibhekisho ngaphansi kombhede usizo silicela kuyo yonke indawo siyazi ukuthi akusikho konke kufanele sikuthwese ama official noma abantu bethu esibabekile kube sengathi ukubabeka kwethu kuyicala suke sekucela nje sidlulise ngoba umuntu usuke esehambe efuna nala angafuna khona siyazi ukuthi nani namphakathi wethu njoba nikhona ninazo indlela eningakwazi ukusikhombisa kuzona ukuthi ikuphi la singalithola khona usizo besicela nje okhona ngoba njengoba echaza umama ukuthi la abake bamisa khona esibhedlela eseyiprivate bafuna imali engango 150,000 so umama mayechaza uzayichaza nangokuthi ziningi ngicabanga ukuthi mhlambe endodana uyabuza ukuthi ayikho ni mhlambe into ngoba kukhona ama original kukhona ama fake noma okuyi fake ngoba into ebalekile kumama ukuthi akwazi ukuthi anyathele kuphela ukuze induku ikwazi ukuya phambili ukugxuma akwenzayo mayihamba akukho kuhle embukeli ngoba mawuzobuka bengizocela nje mama mayikhona indlela ukuze kubonakala ukuthi kanjani idolo likhona kodwa mawuzothi uyabuka nje kule party ingathi yona esiyidolo ocacayo ukuthi umama isikhathi esiningi usebenzisa ukuguqa ngamadolo phansi ekuyinto ebhlungu kakhulu babukeli bethu so bengicela nje kunina babukeli bethu sisizane sizama ukuhlanganisa amakhanda mhlambe makukhona omunye onendawo ayaziyo asibhalele babukeli ngoba le ayishoyo umama ngicabanga ukuthi zikhona ezinye noma nje eyidayisa okushibhile kunalo 150,000 noma onendlela ngoba ngiyazi ukuthi kunoma social worker angakwazi ukuthi kube nezinhliziyo ahamba afike kuzona athambise mhlambe kunonyawo olalukhona esingathi masilimeja sicothi licishe lifane nomama siyacela noma ngabe yiluphi usizo olukhona ngoba ngiyazi ukuthi kukhona okungenzeka ukuthi khona ocishwa abana lo olungacishe lilingane mhlambe sibone ukuthi ikona kuphi okungenzeka sinonesi abakhona mhlambe kunezinto ezigcina isalile ezibhedlela esazi ukuthi mhlambe kungacishe
kulingane, singaze silinde lo lasizo olukhulu kakhulu esingalazilo vela kuphi, kodwa ngayothemba leni nababukeli bethu siyazi ukuthi mase sibikile okungenzeki kumuntu kodwa kunina kuyenzeka. Ngicela ke nje babukeli bethu, bengizocela nje nakumama akadlulise nje amazwi ukuthi naye ayicelele okugcina aphinde abonge nanokukhuluma nje nababukeli bethu, sibonge nje nethuba elisinikeze lona, sisazolinda nje ukuthi ababukeli kwethu ikuphi la abangasiza khona, ngoba sidinga noma ngayiphi inhlobo yosizo babukeli, ngoba siyazi ukuthi kukhona ukuthi kunomuntu owazi indawo ethe ukushipha enendlela engcono, kunomuntu owazi umuntu la mhlambe singahamba soyibheka khona zitholakala ngaphandle ukuthi mhlambe lize leyo meja mhlambe siqondanise noma yiluphi nje usizo olukhona. Siyabonga nje kakhulu babukeli, sizodlulisela nje kumama asibongele naye. Ngiyabonga kakhulu. Cela ngiyazi. Okay. Ngiyabonga kakhulu ukuthola ithuba kini nabalaleli. Ngidlulisa isicelo sami, nkosami engisicelela uma. Sibonge kakhulu noma yiluphi usizo nkosami eningakwazi ukulona. Eningakwazi ukungitholela lona, ngingakujabulela lokho. Umama agcine selitholile unyawo alidingayo. Ngiyabonga kakhulu. Ke babukeli bethu, inamba kamama wethu mhlambe makhona onosizo ozomdlulisela nje, inamba yakhe ithi 081 413 7021, uMadube eShallottdale endaweni yase Groundville eStenga. Babukeli bethu, njengoba nibona njene ke ublanket la oqala khona la phezulu, ikhona la umama othi mayehla afike ame khona ngensimbi, then mayeseguqa ngamadolo ehambe ngamadolo, ngoba indawo yehlelayo babekelene ukuthi angalimali emadolweni azayongena endlini encane mayifuna ukuyisiza, aphinda nyuke ngayo le ndawo le ngoba iyehlela ibheke phansi, ngoba ngisho ngabe kuthiwa ayishibiliki inosimende kodwa akulula ehle kuyona, fanele ukuthi azegcina ehle ngalendlela. Engicabanga ukuthi unyawo mayingathula unyawo ngisho insimbi lezi angakwazi ukubalance ebheke ezansi, okuyinto eyisihluku kakhulu babukeli bethu, ngoba umama njengoba ingubo zikhona nje, ngicabanga ukuthi fanele zibe umsebenzi ihlale ziclean, ngoba uyayibona ukuthi ingubo eziclean makunethi imvula kusho fanele iphinde ikhishwe zomiswe, kubhlungu nje kakhulu babukeli bethu.